msebenzi FIFA. FIFA. Qina msebenzi qina. Qina. Qina msebenzi qina. Qina. Phansi ngosunshine oxhaphaza abantu phansi. Phansi. Phansi ngosunshine oxhaphaza abantu phansi. Phansi. Amandla. Awethu. Amandla. Siyabonga ama-comrades kanje sithi ake sonibona ngoba sinosibona abantu benu ama-representatives enu elokhu efika kithi ezosho into eyodwa nje ukuthi abasebenzi bangaphandle. So-ke we took initiative ukuthi ake size la kini ke sizwe kahle le mandate ukuthi kahle kahle kungani kuqhashazwa abantu bakithi. Sifuna leyo nje kakhulukazi ukuthi kungani sibona kuqhashazwa abantu bakithi, and simisele futhi ukuthi sizo-engage completely nomqashi wethu ukuze ukuthi kahle kahle yini inkinga eyenza ukuthi sithi thina ngaphandle sithenga izinkwa ngaphakathi kanti udla igazi labafowethu. So now we are saying asizukuchitha isikhathi naye nani okwenu ukuthi nisinikeze imandate nisitshele ukuthi nixakwe yini kwenzekelani masuka la sibhekaphi, but ke we are here bafowethu sizoyilwa lempi yenu with all our breath. Senze sure ukuthi asikwazi ukuthi inkampani iqhaphaza abantu bakithi, and futhi we will make sure ukuthi sizotshena izwe lonke ukuthi le nkampani esidla izinkwa zayo eyishibhile okokuqala ngoba idliwa abantu abamnyama njengoba yishibhile nje zenzelwe thina lezi. So now uma sezoqhaphaza abantu bakithi abaqhaphaze ngomthetho angeke sivume leyo. Yabo ngeke sivume leyo. Sathembisa abantu siyokhethweni ukuthi siyakuma nabo noma kunzima, and siyabona futhi ukuthi this bourgeoisie wabaqashi bafuna ukwenza sure ukuthi they destroy impilo esiphilayo yokuhlonipha umuntu. Siyathina abantu abamnyama saziwa ngokuhlonipha, yingakho ukwazi ukusixhaphaza unyaka wonke, but make kwafika la esithi khona stop kuyaqala ukuthi stop lo, and asidluli lapho. But we are here to say bafethu, let's carry on, let's push the umzabalazo. Vele sinithola seningaphandle ke okuwest, seningaphandle ama-unions anilahlile, and uyabona ukuthi lento yama-unions iwumsangano, uyabo. But ke nesizothi kule video le ethathwa la ngifuna ukuthi wonke umuntu wase-South Africa osebenzisa uSunshine akami ukuthenga until uSunshine akwazi ukubuyisela abantu emsebenzini, abakhokhela imali efanele abakhokhele yona, abakhokhele nama-overtime, abakhokhele accordingly, adrophe wonke lama-fake charges awafaka abantu ngoba yonke lento is unlawful. Le ayiqalile nje waze wayiqeda is unlawful, ayikazi ibonakala, ayikho futhi emthethweni, and angaze ngibone inonsense efana nale ayenzekile. So my comrades, we are not here ukuthi simasaje umqashi, but we are here ukuthi senze head on to head on. Uma nitshaja nasimtshaje vele ihlangane phezulu ke caca ukuthi ubani efanele ocompromise umthetho waka-Labour la kithi. So ke ilokho bafowethu ngicela nje ubaba uNzuza ani-addresse ngokomthetho ukuthi manje which step are we taking from here, ngoba kufanele sithathe istep esiya phambili, singalokhu nathi simi ngaphandle kungekho umnyakazo wenzakalayo. So asibukeke ukuthi siphi step esenzayo njengamanje, but what we want to do now is to go there naba few nama leaders wenu. We want to go there and engage umqashi noma uyanqaba kulungile, but kufanele sim-engage yena ukuze angazi ukuthi na usethinte ngisho umphakathi ongaphandle, yabo, and ama-bakery wakhe sokwenza sure ukuthi awasurvive ngaphandle mayefuna ukuphoqa ukuthi aphumele nezinkwa ngaphandle. So asikwazi ukugcina la ukuthi thina sizohlala la
sihlalela ukuthi yena uzovela athi uyaqhubeka yena akazuqhubeka lapha ngapha uyogcina eqhubeke la ayigaya ayidlele lezi ngoba ngaphandle ngeke ngoba bengekho namaphoyisa ngaphandle ngeke abe khona lamaphoyisa ngaphandle uma efuna ebe khona uzochajwa imali yona le bekufanele ngabe uninikeze mandla wethu Amanda! Amanda! Amanda yaphansi! Ngamabhunu phansi! Ngamasecurity ataphaza phansi! Amanda! Amanda! Siyabonga futhi basebenzi masibase kukubi nje uBishop Bhesho njengamanje sizoyithatha leso sokuba ake sikhulume namhlanje comrades ngezinkwa lezi esizithengayo zakwa Sunshine. uSunshine uxhaphaza abantu bakithi uSunshine. Lezi zinkwe ezishibhile zaka Sunshine yebo zayishibhele thina ensezizule futhi ukuthi inkampani kaYan van Rupert. Into ebalekile labafowethu nento eshiwa abasebenzi one abasebenzi baya underpaywa. Uma sithi baya underpaywa sichaza ukuthi abasebenzi abakhokhelwa imali yabo efanele ukuthi bakhokhelwe yona. Abasebenzi bakhokhelwa imali encane and abasebenzi sebevalelwe uye umphathi wenkampani yaka Sunshine elapha yana eSikhawuleki lapha na kuleya Springfield. So now sithi ke thina njengabantu abamnyama kuyithina ama consumers ayo yonke labo cheap product bako Sunshine sithi thina ke bafowethu ake sime ukuthenga lezi zinto kuma shelf until uSunshine abuyisele abantu emsebenzini. And kuno Shoprite and kuno Boxer kuno Spar kuno Joyland kuno Pick n Pay bonke labo no Check Safe bonke laba bantu ba order khona lapha izinkwa and kumele sihambe soyi-addressa lento nabo bonke laba bantu aba order izinkwa from kuSunshine. Le landiya lexhaphaza abantu bakithi and we will never tolerate that. So bafikile ke kwi-MK Labour Desk bonke abashayeli bamisiwe babekwe ngaphandle laba lokhela ngaphandle laselithi bona ba strikeile benga strikeile and laphinda futhi lona lazothi ba guilty labanikeza hearing ngo4 lona lazohlalisa hearing ngo10 ubone ukuthi we are talking about ama unfair labor practice akhona enzekayo einkampanini 2025 soqala nezinkinga zabantu. Sunshine isinkwa ngizonikhombisa la nasi la eduze kwami ngizonikhombisa ngoba ngifuna lesi sinkwa sazi sonke ukuthi lesi sinkwa sihlukumeza abantu sidla igazi labantu ngisho abantu befuna bahola ama overtime leli India alibanikeza ama overtime. And lokho kukodwa it shows ukuthi sibhekene nenkinga eSouth Africa yabantu abangama mafias abaxhaphaza abantu bakithi, exploitation, unfair labor practice. And uyabona manje sekukhona ne unfair dismissal kuyo le nyaka esibhekana nayo. So we are going to check leli India kusasa sonke sobe silapha. Umkhonto wesizwe awume nawo ukumela abasebenzi kwi-MK Labour Desk. Asikwazi ukudlala abantu ifika namthwalo ezwelethu abantu bethu babe ngama slaves in their own country. No, we cannot tolerate that. And lela ndiyalibuyisela abantu okwazi ukuchazela isingisi akalitshena ukuthi ngithini ngoba ngifuna ukuchaza izilimi zabanye abantu, ngifuna ukuchaza lolu lwami ulimi engifuna uku-addressa ngalo laba abantu abafana nami ukuthi bangayithengi izinkwa zaka Sunshine until leli India libuyisela abantu emsebenzini libaholela imali efanele. Mandla